Yo, yebo. Bani? Gugasi amasimba amani lawo. Sanmalani molweni yapshe tumelangi. Sanmalani molweni yapshe tumelangi. Sanibonani molweni yabusheng tumelangi sanibingelela futhi sanamukela kuzinzuza kasithembu nonke niphile nje. Sangikhuleka ukuthi subscribe sicela ucinezele kuzoboqala nqa uthola amavideo amabe posta siyabonga. Bafuna futhi sibuyele futhi sibhele ezinye esithi impela nje akasikuphuka nazo ngalesikhathi la khona sibheda khona ujabule ukuthi ukuthi ngempela lapha usmomoza madoda usmomoza kasephindwa kakhuluma futhi siyakhumbula ukuthi ngempela lapha usmomoza umuntu ovama ukuthi ephawule emebona into ethize uyaphawula impela nje la khona phawula khona ngevoice note futhi ekhuluma ngodaba lapha oluthini udumakahle futhi yenzeke liqala lapha kube kusho ngempela lapha udumakahle uvele nje waposta isithombe sakhe noma izithombe zakhe lapha kade egqole nje khona ubrand hood mele khona noSitoba Sidikazi la khona poste khona nje isithombe sakhe esihle nje egqoka ubrand hood wakhe brown ugqoka khona ubrand hood wakhe brown bese uSitoba Sidikazi lapha ngempela bevela egqoka wona ubrand hood wakhe omnyama bese kuba ukuthi nje iphethe isagila sakhe soduma wasebhala ukuthiza wabhala wathi ukhala ngana makade khala ngobisi kambe senajwayela labo brand hood abanotshwa upete bagcwala amathanga ngathi ugqoka ukazi #kahle mfana wasehleka lapha ngempela ke lapha udumakahle kade faya khona ipost yakhe nje egqoka ubrand hood ehamba nayo lapha ngempela uSitoba Sidikazi edlele nayo lapha nembadada yakhe ubeke sekukhuluma lapha ngempela kuSmomoza emva kokuthi ngempela enze nje la ngempela lapha uphathazi epostile isithombe sakhe lapha sawo ubrand hood waphawula ngempela lapha uSmomoza lapha wele khona uSmomoza uphawule ekhuluma ngalo ngempela ugodo lwakhe lapha ngempela uphathazi lapha udumakahle ngaphezulu futhi wasekhuluma ngendaba ethinta madoda okay kodwa ke simuzwe ukuthini la ngempela ukhuluma khona nakho la khona Bakho umuntu ezoye phasi kene ngeneme phathasi wenzani manje la ebhulukweni kuKhaDud lo wenza kodwa uSmomoza ukhuluma njalo yabona ngifuna okay wathi ngathi na iPhone shit yo yebo bani gugasi amasimba amani lawo gugasi ufuna uxolisana wani injalo ngempela lapha ngempela ke inkulumo yakhe ngempela uSmomoza la khona afika khona ivideo nje ekhuluma amazwi asimafuze lado wakhuluma lapha futhi ayikhuluma lapha ngempela uSmomoza ukhuluma indaba ukuthi ubrand hood wakhe lapha ubona ngathi ukhathi wood ngathi akona ubrand ngempela manje akena ubuke kodwa ubona ukuthi ubrand hood lona ubrand hood mampela noma mawucabanga ukhathi wood ngoba khona ibhlukwe okuthiwa ukhathi wood ngempela sengengezwa ngalo nje kaningana ukuthi ilivile elifana nawo ngqo ubrand hood hluka nje ukuthi phela ke maselwasho kodwa na ube uvula lakho ubukuthi ngempela ubrand hood wona ngaphezulu futhi ke wabese phawula futhi lapha ngempela uSmomoza esekhuluma sengathi umuntu ophendula ifoni mawuthi uzwile kahle la khuluma khona nefoni wangathi ukhuluma noKing Gugasi bazokhumbula kahle ukuthi uKing Gugasi kwenze njani naye uKing Gugasi ukhipha album yakhe aqeda kuyikhipha ngempela kuona uGudi la ikhiphe khona ethi hloko sayo iUnsubdued la ikhiphe khona ingoma enjalo ke nje ukuthi uthele umntalapho uthele kubantu abaningi la kubala khona umroza fakude wawuphosa nakuyena ngempela lapha uSmomoza nabanye futhi ngaphezulu kodwa ke uSmomoza ubese khona amazwi wakhuluma ngendlela wakhuluma ngayo ukhuluma sengathi ukukhuluma ngoxolo uxolo kungaba ukuthi ngempela livele kena uKing Gugasi kodwa nawe awukushuku lakho phansi comment section ushucabanga ngenkulumo yakho uSmomoza lapha kanye nomntalapho wakhe angathi ubhekisake ngempela lapha yena ngempela udumakahle shuvu lokho phansi comment section ushucabangani bese ubothi nawe sidibana ngokuzayo.